Eleni ungiphamandla uphumelela Jesu kimi akasoze angitshele akasoze baphela amandla endleleni Kristu uyinkosi ngokukhulu kwisithoba phakathi kwenu angibingelele ubaba nomama umpostoli uNtsibande abafundisi bonke ubaba nomama intombi nensizwa kwelihle igama lomfowethu Jesu Kristu Jesu Kristu inkosi thola umusa wabangubane lona omi phambi kwenu umntwana kaNkulunkulu owahawukelwa ngelinye ilanga. Haleluya. Angimile lapha ngoba ngiyingcono, cha angilutho, angikho ndawo, kodwa ngafumana umusa kaNkulunkulu, ngafumana ukuhawukelwa uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Yabona mayisahlabelela lo mhlabelelo udadewethu uvusa ezinye zezinto ngoba ngize ngigcine sengixhuma ukuthi mangiphela amandla endleleni yena ungipha amandla okuphikelela uJesu kimi akasoza ngidela. Lithi ihubo 125 abamethembayo uJehova bafaniswa nentaba yaseSiyoni yona engenakuzanyazanyiswa kepha imile kuze ephakade. Lithi njengalokhu izintaba zihaqe iJerusalema kanjalo uNkulunkulu uhaqile abantu bakhe kalokhu kuze bephakade. Ilo musa uNkulunkulu angibonisa wona ebusheni bami, kusukela ebusheni bami kuze kube manje uNkulunkulu sangithwala. Hayi ukuthi izinto ayifiki, hayi ziyafika. Into engiyiqondile ngokuhamba noNkulunkulu ukuthi yilapho izimpi ifika khona kakhulu, yilapho khona ulwiswa, yilapho khona uhlaselwa. Haleluya. Ngihlale nginanenduduzo yezwi likaNkulunkulu ukuthi mayethu uJesu uma inhlupheko ezangihlela mina ngeke kube ukuthi nani senikholwa yimi, ngeke kube ukuthi ngeke zinehlele, kube lawo mazangiduduza kuthi lapho mase zifike izimpi zingishaya ngapha nangapha kodwa bese ngiqina ngezwi likaNkulunkulu egameni likaJesu. Ngizothi abantu abasha bayahambeka evangelini uma umuntu omusha ohlangene noJesu bambelela emphethweni kaJesu ungabusawudedela ngoba make wawudedela impisi zikulindile ngaphandle and futhi ayidlali. Haleluya. Malithi ziqondana isitha senu singuSathane siyahamba siyabhodla njengebhubesi sifune singaguyi ukuba siqine simelana isiqinile ekholweni. Zithandwa zenkosi, ngizobonga amandla kaNkulunkulu ukuthi sithi ngangena ekhaya lezwi kunezinto engiyifundile engayazi inkonzo yokusila ukudla and iyona uNkulunkulu angifundise yona kakhulu. Uma ngifika ekhaya lezwi ngingena ekhaya lezwi kwaba yona inkonzo enginikeza amandla enqinisayo ezimweni zonke. Kwebathi ensukwini eyidlule ngangade ngisemkhosini ka3 days ngingenele ngikhulekela nje ukuthi ngangikhulekela ukuthi uNkulunkulu angihlanze mina uqobo lwami endleleni yami. Kwathi emva kwalomkhosi lawo mangivuka ekseni ngelinye ilanga ngiqeda ukuvuka ekseni ngithandaza, mangiqeda ukuthandaza same time bese vele ngehlelwa amandla kaMoya Ingcwele and then ngiba nesibibithwane ngizwa ngikhala. Same time kwaba ngathi
angazi ngaqala ukuzwa le nto yenzeke empilweni yami kwaba ngathi ngiyathathwa ngifaka kukamoya ngokwemicabango. Haleluya. Sengalele semvukile kwangathi ngithathwa ngokwemicabango, and then kwaba ngathi ngiyayibona lento engiyibonayo. uNkulunkulu uyangithatha ungibonisa into angibonisa yona about ukuthi kahle kahle njengoba ethi uNkulunkulu masibe ngcwele, ibandla lakho udinga libe ngcwele. Haleluya. So lento izokufakaza ukuthi uNkulunkulu ngempela uyakudinga ubungcwele. Uma ngisabona nombono egameni lika Jesu, kube sengathi ngibona abesifazane abagqoke ngendlela yalelizwe ezahlukahlukeneyo, abanye begqoke impahla ezibapintshayo, abanye begqoka amabhulukwe, abanye begqoke impahla ezibavezizisa, abanye beveza ama-cleavage. Izwi kaNkulunkulu ekugcineni kwakho konke selingbonisile lento ngabantu abasezweni. Wayesethi uNkulunkulu kimi, into esiyenzekalayo ebandleni lami le oyibonile ngibonisa yona, and ngendlela okwakwenzanga ngayo uNkulunkulu wangithatha wangifaka ebuhlungwini bakhe. Ilokho sithandwa zenkosi engizothi ufakazi ukuthi uNkulunkulu ngempela is demanding the holiness in Jesus name. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bazalwane, egameni likaJesu Kristu.